ahlangene lapha eSandanezwe egameni loNyazi. Amen. Ngizibongele bantwana benkosi. Ngicabanga ukufunda nomthandazo ngoba angisenalizwe sengiyahoza nje. Kodwa engikubongile bantwana base eSandanezwe. Uma bevuma bangiphika apha bangithwala. Ngiyababonga inkosi babusise. Bantwana benkosi simeniwe samenyela kuleli thempele. Kade kusileke sibabaza. Thina ke sile emakhaya emaqaqathisini. Uma nje omama bewu5 mhlambe no baba bewu3 mhlambe inganyana sekuyisonto noma sekuyithempele. Manje thina masifika nje kunjena nje ngathi kusebuhleni nje. Bantwana bakaNkulunkulu ngiyanifisela njengoba nomfowethu kade ekhuluma ekuseni. Uthando lobuntwana olwasho uJesu indoda ethi kade ayikholwa. Kodwa wathi uma ungakabi nothando lobuntwana ngisho ngabe lokwazala ukholo. Kodwa uma ungakabi nalo uthando lomntwana awakwenzi lutho. Ngiyakucelela ke nani libandla lase eSandanezwe uba nibe nothando lobuntwana. Lolo lifuna ushebe. Yabo njengoba hayi inkunzi esikhule nayo le. Ngicabanga ukhona ngikhabele siyothenga imoto ngingqambezweni. Wawusula. Sike sabamba nalensizwa kancane. Bayethe asigugu ke namaxolazo. Bantwana benkosi ngivele eNazarethini bakonkosi. Uzalwa uma ekhaya konkosi yasemlwandle koSweyimane kayiphupho. Inkosi eyaphendulwa abefundisi yathi mina ngeke ngikholwe usezo wethu umfundisi. Esokholo uyena. Yasiqamba babamkhulu ozaluma igama lakhe lisepasini umfundisi. Isho ngeke ngikholwe kunina befundisi. Yaqamba ingane yayo kodwa athi umfundisi igama lawo. Le ngane egcineke umNazaretha. Abadadlana ke bayazi. Uyena wayephethe ubhoko lokuqala lwenyanga yezulu 1977 ngoba babengeka befundisi ngo1977 ekuphakame. Ngokwesikhundla la ebandleni waye umphathi ka23. Kade bambele inkosi ngonyama wathi mase uthi ugumula ijazi lathi la ngingaligomula ijazi ligqoke nobabili. Kanti uyazi ugcinelweni. Wathi mase mgcobo wathi ngizoba umphathi ka23. Bathi sebeshaywa bonke abagcotho umzilasa phakemeni wasala yedwa phela umphathi ka23 futhi kuthiwa inkosi. Wathi mase kudingekile ukuthi inyanga yezulu bani ozophatha ubhoko wathi wangcobo qhobo nina kuzala. Umfundisi ngegama lakwabo. Azalwa lo aletho uyise ukuthi namhlanje ngizela umfundisi mayibonga inkosi. Uma kushembe efika ezweni lakithi emlwandle ufika uyasabelela entabeni phakathi komakhabele nonyuzo. Uthwale ndoda ihlabelela njalo sina ntambama ehlabela ekenambeni noyilanda. Sifuna ukuyibona inkosi phela ikiphizi nje. Engakafiki eseqaba ngaphesha komfula. Wathi nathi udumo oluncukazi olokhonzwa yithina kuSweyimane kayiphupho mayibongwe inkosi. Asho uyayifanga uSweyimane ushembe. Uyena wabona ushembe wathi nangu kolandulwa yithina mayibongwe inkosi eManazarete. Sizalwa lapho bagcwele. Sephuma lapho. Wafunga ngesizwe sakhe. Wathi angiphathi okwesisu sami. Wonke izwe lami ngifuna liba amaNazaretha. Akwenzeki ke kanjalo. Umameke
wakhula lapho sebekholiwe kogogo bakhe okhulu bekholiwe. Wangakho lo intombi yebhinci. Uma kufika ilanga leyo babhadisa inkosi yakaqwaba eMthandini, lavese lamdumba lathi wena ngaphambi kwambabhadisa inkosi ngifuna isiziba sivulwe wena. Wathi uMaluthe Zola, wathi wentombazana yini inkinga yakho? Wathi hayi ngisafuna ukubikela ubaba. Wathi ubaba wakho wathi usegoli. Wathi sengikhulumile naye egoli usevumile ubaba wakho. Yahleka dawu heke. Ngangizala uma onenkani. Eish. Ngisamcelela namanje uNkulunkulu. Wathi lalela la. Wesibanibani. Thina ngishinhlanya siyibupha ngamakitamu siyibhabhadisa. Wathi uMaluthe Zola. Wagcina yena. Ma yini owenza ukuthi ungabhabhadiswa na? Hayi ukuthi ngangiyenyanya inkolo, ngangiyithanda kabi inkolo yamaNazaretha ngoba ngangikhulele kuyona. Kodwa ngangisaba nje ukuyogana amakhehla kaShembe. Ma ile nto nje ukuxabanisa noShembe, wathi nje ngiyona nje into engangiyisaba kabi ukuthi vese ngalezo ikhathi insizwa zayingekho ziqale kuthini insizwa kanti kungamakhehla ebandleni lamaNazaretha. Obvious ngaleso sikhathi wawuyoqoma vese ikhehla ozoyithanda insizwa. Wathi nje sengibonile intombi iqaniselwa amakhehla nami ngizokuganela ikhehla kufanele ngiganikela. Ma waqabana uNkulunkulu ngalokho nje uthi alikho nje iqashaza engange wala wazi wakholwa ngoba sengunkosikazi. Wayithola insizwa. Hayi mama ngathiwa phuma insizwa sikothe ubaba ongaphuma. Emuhle. Kodwa kamhluphanga. Wayengafuni uMnazaretha. Wayehlala ubaba lahleke. Afune emajele, afune izibhedlela, afune yonke indawo. Kodwa uqhamuka futhi eyiqhamukela nje futhi. Ungazi ukuthi ucashike. Le ndoda yafuna uma wathi ngifuna ibhuku, afuna ikhehla, wamnika uShembe ikhehla. Manazaretha ke udaba olude ke lolo. Lana eNazaretha uyabelwa. Nami nginetalent yami, nawe unetalent yakho, nobani nesabelo sakhe. Wakholwa kuma. Kodwa inhlanhla abanayo, izingane zonke zaphuma kuyena zaba amaNazaretha zonke. Zagama ngokuNazaretha zonke. Uyabona ukuthi isipho umuntu isipho sakhe ngeke umephuce sona. Wakholwa ngesikhathi esethanda, wajeza ngoba esethanda, kodwa uNkulunkulu wangamdela ukuthi wayemthandile. Usibusiso sakhe wasibuyisa ngani ngezingane. Sasingahlupheki bantwana benkosi, khona inkulumo ekikhulunywe umdluli elikhona umndeni ohlupheka kakhulu. Kodwa ucebe ngokukholwa, waphila ngokuthandaza, kodwa uphila ngokunana. Saphila lo mpilo enjalo ingane zakwethu. Uyabona uma uyocela ufika uthi ngithunywe uma wathi lokho nje ngase nimpe khona. Hayi ukuthi ucela usawuthi. Uma umnika impuphu ufanele umnike noshukela netiye ngoba shothi impuphu netiye ngacishe kudlelane. Usethi omosumnikile ngoba akho lutho. Uhlushekiwe ubaba akazona umfile, akazona ungashonaphi efese lahleke. Sibe izintanda. Sakhula lo mpilo enjalo. Wathi mase luphela usiza eMnazaretha. Ngizokhuluma lento ngehleleke ezathi ngidedela uthula Shumayele. Umfowethu washaya ipasi, uphasa uStart 4. Ngalezo ikhathi uma uphasa uStart 4 wawusifundiswa ngaleso sikhathi uStart 6 kwakuthisha. Washaya ipasi waseyosebenza emakhishini ehola 5 rand ngenyanga. Wathi maseqala ukusebenza ama-30 wasebona la ukuthi fanele acele intombi. Wayicela intombi
wayecela ngoJanuwari washona ngoJulayi. Shayisa wafika imoto iloli belayisha evelini ekuphakameni, yafika iloli ishayela umuntu edakeka bese angena ngemuva bashona basala baba izinsizwe ezimbili kade bese emgidini ngomgidi wokugcina kaJulayi uvala uJulayi bahamba emhlabeni. Uthi uma wayekhala qedanse ugoba uvalo afe ahanje ubikwe enkosini ithi inkosi hayi umuntu akafe ngomunye umuntu ibusisa amanzi anikezwe aphuziswe yona. Inkosi isikhuluma ngoAugust isuvaliwe umhlangano bali malanga esabatha lokugcina lokuvala umhlangano inhlangano sivali ngoAugust. Inkosi ithi obana bazabazali balezi ingane ezilinyazwe imoto la emgwaqweni hambani batshele ukuthi bangakhali lezi ingane zibone ubaba emgidini waseyayithatha manje na usedumele uma ebona nikhala kangaka. Hawu uthi uma hawu kathi ingane zami ithathe ubaba wethu umqalo wendlela kodwa ithathe kabi kangaka. Uthi waqala ke wafika khona umoya wathi gidi isifile ukuthi lezi ingane ithathe ushembe wamanje ekhululeka. Ufika udade wethu omdala ugane kaBhengu emabovini ushadile uzocela ingane enkosini. Inkosi iyahluleka ukumhlukanisa udade wethu mkhulu umama mncane. Ithi lo hanjelo ingane la udade wenu yini lona na? Uthi udade wethu hayi umama. Isithi inkosi akabuyele ngale ecaleni. Ithi wena ukhona umfana okhona? Athi udade wethu hayi ukhona semncane kodwa ba sebeyaxoxa manje abasabiki manje sebikile waqeda usixoxa nawe udaba lwasekhaya. Tilalela la hambani okhuluma nengodusi ithathwe. Ukhunta lo yilusele inkomo lapha emakhaya. Uyabona ke thina sasingo ebengci uma uthi ukhuluma indaba yamathandana sasingazi ukuthi ukhuluma ngani. Bashiswa inkomo ngayoshaya ipasi alishaya lapha eNsuzi. Umzala umalume wami lo umvangela uNgcobo sishiyana ngonyaka mntadlana kunami uyena ingiphelezela ngoba isishayela ipasi mina ngakalishaya wathi hamba ngolishaya. Mina sengiyoshaya ipasi sengiyosebenzela ingoduso. Cabanga ulandwe inkomeni usuthatha ingoduso engaphezulu umfowethu mina ngimelami ngilama abelama yena. Njengoba kade ngitshele ekuseni ngithi mina ngiyikehla mfana ngicabanga mhlambe ngokweminyaka ngila ku-17 iminyaka engaziwa futhi kahle ngalezo ikhathi ukuthi ngikwazi ukwakunyaka ukuthi ngazalwa ngawukunyaka ngizazi uma engazuma ukuthi ngazalwa nenkosi ukwazi kanjani. Hamba ngoshaya uDompasi hamba ngosebenza walothola ingodusi waphela umnyaka yashada ingodusi yathola ingane. Mina nje uma ngifika phakathi kwey'ngane ngafika mina ngilingana ney'ngane zami bathi ngimdala olaphuzana omkhabela yenziwa ngaba yikhehla ngoba ngathi ngivela ngase ngithenga amanabukeni abafowethu besacupha kahle befuna umateku nayini. Mina sengifuna amanabukeni ngifuna yonke into efunwa emadodeni. Angavaze ngaba yibhuku mina ngathi ngivela nje ngase ngiba yindoda kanjalo badala benkosi ngenxa yenkosi uShembe wathi ayithathwe ingodusi izokwakha umuzi yawakha umuzi. Namhlanje izelo thisha izele lokhu naye siyakhohlwa ukuthi yake yaba kulolu sizi mayibongwe inkosi. Khuluma ngoShembe bangcwele. Lezi ingane lezi niziphathe kahle nizifundise kahle
ngoba izona ezakhe imizi yabantu. Lwaphela usizi kwethu ngalokho kwenza kunjalo, kwafika umakoti, wagcina sekufika abanye umakoti, wasekuba umuzi kwakukandlwana. Kodwa ngalo Shembe thina nje luzophela usizi eyindlini zalabo abantu abashonelwe ngoba ingane ithathwe ubaba. Ilokho ke bantwele engitshela khona amaNazaretha ukuthi nihlale ethembeni kuShembe njengoba adesha umntwana ekseni umshumayela ekseni. Hlala ethembeni uNkulunkulu unani mayibongwe inkosi. Hayi bantwele kunike bengakhuluma kodwa ke abomdayi ibandla likhulu la. Madlanduna usuku umshumayele baba. Mina sengiqedile bantwana benkosi. Sengichaza ukuthi ngisuka apha ngisuka khona. Ngisale ebukhosini uma wayogana kandlwana wawakha lo muzi ngoShembe. Namhlanje lo muzi usuleyithelo, usuleyibusiso, uphuma yonke into, ngisho udokotela engaphuma lapha. Ngenxa yani yesibusiso sikaShembe. Mana sesihlalane ethembeni. Nkosi kusengizwe.